why masingena esontweni wena utshela ama-marshal ukuthi basikhiphele ngaphandle because thina masibabuza bathi i-instruction bayiniwe uwe elami lisonto laba ngibafuni ke beka ukuthi bagcoka kanjani abantu beni ngicede nani ngithatha neza abekho esontweni manje mina ngumfundisi abantu bazongibheka kanjani umphakathi uzongibheka kanjani ungibhekanela kanje kuwe sifuna ama-answer musu uyasijalo nje ubaba wethu wasezulwini khona le party le ethi usicolele njengoba sibacolela abaso urithwarele jwale ka rithwarela ba re sitela jwale wena motho omolo ewuyibala ngiBhayibheli iring phendula imibuzo yethu hayi sinembuzo sinenkinga nawe ngifuni esontweni lami niyatakwa niyazazi ukuthi niyatakwa niphuma nambe nophuza utshwala ngimasonto uthi uNkulunkulu wozani kimi noma ninezono ezibovu kangakanani wena uba nozosahlulela wena and another thing wena motho omolo ntwe ke ipotsang why usabathwarele sky ke ichori no baba wethu wasezulwini musu uyamfunda why umfundela hayi mina amazinyo awaphile eBhayibheli mara haya laba